Imfihlakalo ngomnikazi wamandla wonke udalile izulu nomhlaba konke kube khona ngezwi lakho okubonwayo nokungabonwa kudalwe ngoweNkulunkulu wena wasufihlalile nokudephileyo iso lomuntu elingekubone uNkulunkulu uhlala ekufihlakaleni uNkulunkulu uhlala emfihlakalweni ephezulu nengembulo kumuntu usuke emandleni uhlala emandleni usuke enkazimulweni uhlala enkazimulweni akekho njengawe isihlalo sakho sobukhosi sizungelezwa amakherubi mini nobusuka wamashoko wathi ungcwele Jehova Sebawuthi sikufaneleke leso sihlalo uNkulunkulu ebusuku ngoba nguwe wedwa uNkulunkulu nguwe wedwa inkosi kuyodlula izulu nomhlaba uyomumini uNkulunkulu uhleli esihlalweni sakho senkazimulo nasebusuku siphambi kwaleso sihlalo sakho uNkulunkulu wenkazimulo siphambi kwesihlalo sakho uNkulunkulu wezwi lakhe siphambi kwesihlalo sakho wena olinda izwi lakho kuba ulifeze siphambi kwakho uNkulunkulu kulizwa izwi lakho and we believe that you have a word for us tonight in the mighty and the powerful name of Jesus. Amen. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Ngizocela ukuqala ngiyithobe kubafowethu besound ngicela bangizame ngemic yami ngiwumuntu one-voice ebuthaka ngizawusheshe ngiqede nje manje ngangipha kancane egameni lika Jesu. Hallelujah. Angibingelele ke ebusuku egameni lika Jesu ngicela uqala ngokubingelela kulabo abathenjiweyo uNkulunkulu ngale ndawo nakulabo abamisileyo abapriest bakuleli altare. Siyabingelela ubaba uXaba, siyabingelela nomama umndeni wabo wonke egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyacela sibashayele izandla nje sibona aphumule. Sibingelele bazalwane i-leadership yonke la ekhaya ngokwezigaba zabo siyabingelela. Sibingelele to ama-organizers alenkonzo abahleli balendumiso balomkhuleko. Sibingelele omama obaba obhuti nosisi kwelinamandla igama lika Jesu. Hallelujah. Ngibingelele ke futhi kakhulu kuNandi ozala uShaka. Ngibingelele indlovukazi yami ngiyazazi mina ngithini ngalento engishoyo. Hamba nomama ongizala ka-2 owangizala enyameni wayesephinde engizalela kulento kwakumele ngizoba yiyo la emhlabeni. Siyambingelela umama Faith ngicela nimshayele izandla. Ngicela nabazalwane anginayo ifire eningi nase bekhulumela abantu ufakela ama expectations abo ngangivuthi isidalo. Ngiyayixoxela nje uzozwa nawe masefika abavuthayo bazongena khona manje ngekudala uzozwa ukuthi sekuyashunyelwa ke manje. Mina bazalwane nje hayi ngisithunywa senkosi egameni lika Jesu. Igama lami ngokwanele kwakaMadisi Sibongo ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Owenzela umusa ukuhlangana noJesu ngelinye ilanga. Sengike ngathi ukuhamba ke nalo Jesu angisashansi ngaye. Nababethi ngizowa ayicishe sebalinda baze bayeka manje. Ngoba angwanga bathi abaningi sayingane bathi ngizothi mase ngiyi-teenager ngiwe sengize ngadlula kuma-teenage stage ngathi 20 angazi noma basazolinda u-20 ke noma bazokwenza njani kodwa sengihambe nalo Jesu ngaze ngabona ukuthi uJesu akamlahli umuntu olahla uJesu. Alibonge igama lika Jesu. Ngisuka kutekela noNkulunkulu engihamba naye nginobufakazi futhi ngaye. Alibonge igama lenkosi. Namhlanje ebusuku bazalwane ngithi ngibingelele uma ekhona engimshile ngiyambingelela futhi naye egameni lika Jesu. Hallelujah. Size kuthiwe ubusuku bendumiso.
alibonge igama lika Jesu. So ngicela ukubingelela wonke ama worshipers akhona la endlini namhlanje ebusuku. Haleluya. Ngiyazi ukuthi wena uvumanga ngoba ucathi ngisho abahlabelelayo. Angisho ukuthi ngibingelela ama singers, ngithe ngibingelela ama worshipers. Because it's not every singer there is a worshipper. And akusiyo wonke umuntu ongakwazi ukucula ongakwazi ukudumisa. Futhi akusiyo wonke umuntu okwazi ukucula okwazi ukudumisa. Melody is not worship. Sound is not worship. Worship is a lifestyle. Sanibonani bazalwane ebusuku. Indumiso akusiyo umkenenezo. Ingakho akusiyo wonke umuntu obamba imic ahlabelela ukudumisa. Kunomehluko phakathi komculi nomdumisi. Worship is a lifestyle. Indumiso into bayiyona. Ukucula it's what you do. Worship it's who you are. Sanibonani bazalwane. Ngizohlala phansi ngedala yazi uzothi usathi kanti sengihleli phansi. Manje usheshe ungibambe. Ukucula it's what you do. But worship is who you are. Lizwa uNkulunkulu ukuthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Isizathu bazalwane senze uNkulunkulu asidale wasidalela indumiso. Mangathiwa sonke la endlini asibuyele kwi-origin yokuthi engakabikho uapostoli, engakabikho upastor, engakabikho evangelist, engakabikho udoctor, engakabikho uprofessor, engakabikho major 1, major 2, major 3. Zingakabikho zonke lezo zinto. The origin of man was to be a worshipper. Yini umdumisi bazalwane? It's a person who honors God with his life. Into evuka ekseni ithi sawubona uNkulunkulu namhlanje ngisaphilela wena. Into engene ephasini ithi njengoba ngisephasini sawubona moya ongcwele namhlanje ngisaphilela wena. Into emsebenzini ithi la emsebenzini bakukhasha njengomkhasho kodwa njengoba ngila ngizorepresent abasezulwini. Because I am not just worshiping but I am a worship. Indumiso ilento engiyiphilayo. Manje bazalwane uthi Jesu mayikhuluma nowesifazane waseSamaria uthi isikhathi siyeza nakalokhu sesikhona. Laba ngidumisayo bengidumisa ngomoya nangeqiniso. So angiphinde ngibingeleleke namhlanje ebusuku. Ngiyabingelela onke ama worshipers akhona kule ndlu namhlanje ebusuku. Sanibonani badumisi. Sanibonani badumisi bophezulu. Sanibonani baholi bamahuma sezulwini. Sanibonani isibalo elikhethekileyo. Sanibonani priest bokhosi. Siyabingelela. Haleluya. Manje ke njengoba ngimlanda nami bazalwane ngiye nomculi futhi ucula ngwazi. Kodwa engingakusho nje ukuthi nginguye umdumisi wophezkonke. Alibonge igama lika Jesu. Simenywe ngaleyo nto ukuthi ke sizodumisa. Sizoyezwini siyela ukuthi ke worship comes from revelation. Mina ngumuntu uma ekhuluma uma iPhone boyithatha ubhale nje amagama ambalwa ukusiza. Khona baba ngapha ngakithi wayethi lento engiyikhulumayo ngekuyizwe namhlanje boyifaka efridgini uyifudumeza ngelinye ilanga. Manje ngilo muntu nje uthathela amagama afaka efridgini ukhohle uyawadinga ngelinye ilanga. Worship comes from revelation bazalwane. Indumiso isuke esambulweni. Isambulo naso esikwenza umdumisi. Alibonge igama lika Jesu. Uyabona uma ukhuphuka nesambulo ilana indumiso yakhe ikhuphuka khona ngoba ufika umazi ngendlela ethila azambule ngenye indlela bese uthi awukanti njena uNkulunkulu bengingakwazanga ukuthi unjalo. Isizathu esenza lezayingelo sezozulwini kuthiwa ikaze ithule hayi ngoba ibhorekile. Ingoba usuku nosuku zimbone engcono kunayizolo. I-hour ne-hour zimbone engcono kunasekuqaleni. Uyabona uma usaqala ufika uthi kubo bonke oThixo akekho kumazi uNkulunkulu. Uyabona le ethi kusakhona oNkulunkulu abanye ombeke phakathi kwabo. So uthi amongst this God akekho njengawe. Bese ukhuphuka ufika uthi akekho onjengawe. Nomalinga iswawe. Athi wabo.
linganiswa nalutho uthi mawukhuphuka lesambulo sithi isambulo wehlukile isambulo silokusikutshela eqaleni uthe kubo konke oThixo sathi isambulo hayi kahle kahle akalingadlaba akekho nje ngaye ebese bawukhupha kubo sithi wena uNkulunkulu awuna competition wehlukile asenze njena-ke bazalwane selahlaleni phansi nayo into engifuna ukuyenza isizathu ebesenza ngichazele into engiyichazayo ngifuna ukuza kule nto ethi worship comes from revelation uma bewela ulwandle olubomvu abantwana baka-Israyeli babengakaze bamdumisa uNkulunkulu ngengoma abamdumisa ngayo sebeyiwelile bathi mabewela abanye babazumhlola uMiriam akangaba umhlola wabambisa imbulo wathi mayebamba isambulo wathi asikwazi ukuthi sivele siqhubeke nje khonto esiyibonile abanye bathi hayi bosibona umhlola wathi uMiriam bongani uJehova ngokuba muhle ngokuba umusa wakhe umiphakade wathi ihashi nenkoli yalo uluphotsilo lwakhe ufalo ney'nqola zakhe siphelele lwakhe lobu uMiriam wasisambulo abanye bebona umhlola. So umuntu ozothi umdumisi kuzobiza ukuthi uhlale noNkulunkulu ngoba into osuke nayo ekusithekeni ezokuzama ufika phambi kwabantu udumise kudumiseke. So ngicela ukunikeza izinto ezimbalwa bazalwane 5 minutes bese ngihlala phansi kusazoshunyayelo. 1 Kings chapter 18 udaba olujwayelekile sifunde nje amavesi awu 3 verse 41 no verse 45 and 46. Ximba siyabingelela umuntu omdala, siyabingelela ibandla lonke MC bafutha abadlalelayo, siyabingelela igama likaJesu. Usisithembi walapha ekhaya ngazi noma ukhona ubhudi eyisibongo sakhe angikwazi ukusibiza ngizwile sona kodwa angikwazi ukusisho kahle. Cela ufundele mfowethu verse 41. Izwi lenkosi bazalwane amakhosi okuqala chapter 18 verse 41. Wayesethi uEli kuAhabi, khuphuka udle uphuze ngokuba kukhona umdumo wemvula enkulu. Ake sisho sonke sithi kukhona umdumo wemvula enkulu phezu kwentaba phansi kwamafu verse 45 no 46. 45. Kwathi ngesikhashana nje izulu laguqubala ngamafu nangomoya. Lana imvula enkulu. uAhabi wakhwela inqola waya eJezreel. 46. Isandla sikaJehova sasikuEliya. Wabopha ukhalo lwakhe wagijima phambi kukaAhabi waze wafika ekungeneni kwaseJezreel. Sengiqedile bazalwane iBhayibheli liyashumayelela. Nazi izinto ezimbalwa engifisa ukuyidlulisa. Uyaye generation kulesi sikhathi esiphila kuso elindele ukwambulwa kwenkazimulo kaNkulunkulu enkulu. Kuprofethiwe kwashiwo izinto kwathiwa inkazimulo yendlu yokugcina iyoba uNkulunkulu yokuqala. Ziningi izinto esiyilindele, siyi-generation okuthiwa kuzogcwaliseka ngazo futhi iy'profethi ezaprofethwa. But na into eyenzeka angibablame angisho ukuthi those abahambe phambi kwethu they gave us the bread not the recipe. Abahambe ngaphambi kwethu basinika isinkwa abangasinikeza iformula ukuthi mhla siphela sizibhaka kanjani esethu nanokuthi bona babesibhake kanjani esabo.
yikho njengamanje ubozwa wonke umuntu omaphambili afakaze uthi ongidi benza ukuthi, obhengu benza ukuthi, ochiliza benza ukuthi, NJ Sithole benza ukuthi, uphi umuntu othi uNkulunkulu wamanje wenza ukuthi. Ngoba zathi masibuka labo bantu sathatha isinkwa kubo, kanti mawuthatha isinkwa usizakala kuzolamba kusasa. Ubothi mawubona umuntu kaNkulunkulu uthi ngicela ungangiphi isinkwa sakho. Isinkwa sakho basigcina ngicela ungiphi recipe yokuthi lesi sinkwa usiphake kanjani. Ngohlala phansi bazalwane ngifisa nje ukunikeza ama recipe amba. Manje sisinenkinga bazalwane yokuthi siyi-generation esiphelelwe isinkwa asazi sizosibhaka kanjani. Ngoba ababekwazi ukuphaka isinkwa abashonile. Asiyisezwini lithi iBhayibheli there was a time kwa-Israyeli la abangakwazanga khona ukuyolwa impi, insimbi ikhona. Abangakwazanga ukuyolwa impi, insimbi ikhona igcwele yonke indawo. Kodwa lithi iBhayibheli abakhandi bensimbi babengekho. So noma uIsrayeli enazi insimbi wayengakwazi ukuyolwa ngoba abakwazi ukuyishape insimbi ibe yisod base befile. Manje sisukulwane esingenasinkwa abakhandi bensimbi yabekho. Ithembiso sinazo but sinento ethi sigeja abasitshela ukuthi thini process efika kwi-fulfillment of the promise. Ngoba njalo uNkulunkulu ededela isithembiso kuzokukhona i-process ethi mawulandele le process uyofika lapha ya. Lithi iBhayibheli incwadi kaThesalo noma lilalela nokulalela izwi kaJehova uNkulunkulu wenu. So yonke into kaNkulunkulu ino terms and conditions. Iyekela ivangeli lithi i-grace intersect imigomo nemibandela. Ngicela ukukhuluma kabi kancane bese ngihlala phansi. Iyekela ivangeli lithi uJesu usithanda sinjalo akunalutho noma ungenza noma yini. Come as you are. Lalela bazalwane ivangeli lithi come as you are but don't stay as you are. Ngicela ukuyiphinda lento ivangeli lithi woza unjalo kodwa ukwazi phela ukuhlala unjalo. Lona ngumuzi woshintsho. Lona ngumuzi woguquko. Lona this is a place of transformation. Lona wafika wabawusuka phakathi. Kumele uthi nahlangana noJesu. Saguquka izinto. Ezinye zezinto ezisilahlekele endlini kaNkulunkulu lezo. So nayi into bazalwane silahlekelwe irecipe yokuthi izinto zenzeka kanjani. Uyabona la sifunde khona ngifuna ukumemezela but before ngimemezele kuzomela si-understand ukuthi lento izokwenzeka kanjani. iBhayibheli la sifunda khona indaba eyaziwayo la uEliyava la khona izulu la ngana for 3.5 years kungani izulu emhlabeni and then futhi ngezwi likaEliya lana izulu. Mayise sibhalele uJakobe uyasitshela ukuthi uEliya wayeumuntu ofana nathi kodwa wavala izulu la ngana. Yabona siyazi leyo ndaba. So ngifuna ukuze entweni ethi mhlase kumele lini izulu lana kanjani emva kwesikhathi sendlala. Ngoba ngibona ngathi nakulezi ikhathi sisesikhathini sendlala. Mhlawumbe asinayo indlela yenkonzo, inkonzo ziningi. Asinayo indlela yama-prayer sessions amaningi. Asinayo indlela yama-worship night o-6 to 6 baningi. Asinayo indlela yama-convention nama-believers conventions nama-conference yonke lento iningi. Asinayo indlela yama-movements, ama-movements maningi. Nami mhlawumbe kusasa ngizovuka ngiqale yami ngoba ngathi noma ubani manje usevuka ngiqale yakhe i-movement. Asinayo indlela bazalwane bami yama-apostoli ngoba ngathi wonke umuntu ungipostoli manje. Asinayo indlela yama-prophet ngoba kuyaprofethwa manje. Ama-ID number agcwele umhlaba, ama-cellphone number agcwele umhlaba. Asinayo indlela yo-man of God baningi bagcwele emhlabeni. The hunger we have yindlela yenkazimulo yethu kaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu. Size uNkulunkulu kule ndawo. Indlela esinayo indlela yenkazimulo kaNkulunkulu esimkhonza. Nabahlabelelayo bahlabelela ngaye ngekho. Nabashumela ngaye ngekho. Nabafakazayo bakukhompendulo. Sinendlala kaNkulunkulu nenkazimulo yakhe. Manje ngifuna ukunika into ethi ibhotshozwa kanjani inkazimulo ezulwini esikhathini sendlala. Tshela umakhelwane wakho ukuthi kukhona imvula enkulu ezayo. iBhayibheli ke lasifunda khona bazalwane ingesikhathi uEliya eseqeda ukubulala abaprofeti bakaBhali. Because angikunike nawo recipe number 1 usungaqala ubambe ayini imvula kusaphila abaprofeti bakaBhali. Ayibizwe imvula ezulwini kusakhona abaphansi abaphambana nalokho kwaphezulu. Ayini imvula yasezulwini kusakhona abaprofeti bakaBhali. Uyothandaza ukuguga amadolo, uyobeka izandla umile impandla, uyophuza holy water ungabusazi, uyothothwa ngamafutha ucwebezele. Ayini imvula ezulwini bengakafi abaprofeti bakaBhali. Uma uNkulunkulu ezokwehlisa into bazalwane khona izinto kumele igudluke phansi. Uyabona nawe empilweni yakho uyothandaza ufast 40 days kanti noma ungafast 4 days maka wagudlula izinto. Wathi lokhu kuyasuka kubala, lokhu
bala umuke wasusa izinto inkazimulo iyazehlela. The glory of God doesn't come down unless it's provoked. The glory of God doesn't come down unless it is provoked. Ayehli kachukuluzwa. Manje kumele ubambe ama-recipe ukuthi ichukuluzwa kanjani inkazimulo. Kumele uthole umgqala ukuthi mayisithuli inkazimulo kaNkulunkulu ichukuluzwa kanjani. Manje ngifuna ukukunikeza izinto ezizokwenza ukwazi ukuprovoke inkazimulo. Ayehli kusakhona abaprofeti bakaBhali. Yini enzu Eliya alinde for 3.5 years? Ingoba wayilinde umhlangano wasentabeni yaseKarmeli. La athi kuyoze kube nini Israel limaqhaqa ngaphansi koNkulunkulu abaningi. Uma ubhale uNkulunkulu umkhonzeni, uma uJehova uNkulunkulu umkhonzeni, wayesethi sihlanganeni ke lo uNkulunkulu uye uyophendula kumina. Siyayazi indaba wehla umlilo ezulwini simangalise singakaze sabona emhlabeni. Wehla umlilo lithi iBhayibheli wayesethi uEliya akubulawe abaprofeti bakaBhali. For the first time umuntu kaNkulunkulu ethi akubulawe. Ngicela ukumemezela ngithi mayekhona oshumayelayo la endlini, mayekhona ohlabelelayo la endlini, mayekhona osebenza endlini kaNkulunkulu kulethu, isikhathi sokuthi wonke umuntu ahoshe inkemba lesi. Akusesisi isikhathi lesi sokuthi bazalwane silokhu sithi hayi siyakholwa sonke sikhonza uJesu yedwa siyezulwini sonke masingali. Yebafethu abangale bayalwa bona nathi. Angikhulume ngabo bakhetha bayicenge indaba yethu. Obakhetha bakhuluma kabi ngathi bangabi nankinga. Indaba sibancane kangaka thina. Bazalwane wonke umuntu osindisiwe la endlini isikhathi sokuthi onesikhala akasidonse. Ngiyazi ngikhuluma kabi kodwa ngisho ngithi onesikhala la endlini akasidonse. Kuthiwa kuke kwaba ne-building project eyaphenduka umsadafu. Kwathi kwakhiwa ngapha kwabonakala i-US Army futhi ngapha. Kwathi kwakhiwa kwabonakalika lithi ngapha babephethe ithuluzi ngapha babephethe into yokulo. Umuntu bazalwane kwathi sizakholela ukudansa kule insuku late. Umuntu okholela sizakholela ukushutha siposte sifake ku-TikTok sibhalwe oh Jesus sibhalwe God's child, God's favorite, highly favored. Ulethe umuntu ocabanga ukuthi kusayeleso sikhathi njengamanje. This is the time of war. Uma kuthiwa sisempini sisempini kulesi sikhathi esikhulu. Umuntu osindisiwe kule nsuku akakhona ephethikele. Kwayibozakala isimanga, a man of God yakhipha isiyalezo babuxaba esithi akubulawa abantu. And it wasn't just 4 people, it wasn't 3 people, it was 450 prophets. Bakabhala, kwagcwala igazi phansi. Ngoba kwakwaziwa ukuthi masifuna ukubona imvulile ezulwini, khona igazi kumele lichitheke. Yazi bazalwane into enza uNkulunkulu alinde nalezi ibonakalisa siyilindile ezingenzeki. Akakwazi ukuzehlisa ngoba manje ngeke usabonakala umehluko phakathi kwalezi ibonakaliso zomnyama nalezi zethu. Into enza sibona uNkulunkulu ngathi ulindile, ulinde ukukhothama abaprofeti bamanga. Inkazimulo yakhe ngoba izoba lenkinga ukuthi izobathi iyafana naleyo. iBhayibheli ke uEliya wabulala abaprofeti. Ngicela ukukhuluma nomuntu la endlini ngithi kunezinto okumele uyibulale empilweni yakho ukuze uNkulunkulu akwehlisele inkazimulo yakhe. Esebabuleleka abaprofeti usememezela lamagama ke uthi anikhuphuke niyotshela inkosi yaka-Israyeli uAhabi nithi bophela ukhuphuke ngokuba kunomduma womvula enkulu ezayo. Lalela lo baba othi kunomduma wemvula enkulu ezayo sekube no 3.5 years ingaziwa a drop of rain. She drop of rain lithi iBhayibheli kwangakaze kube bikho ngisho amazolo ayingasalali phansi for 3.5 years ingekho into yamanzi kuleso sizwe saka-Israyeli. So lo muntu okhulumayo ukhuluma into engakazibona umuntu ngoba uma basezulwini befuna ukwehlisela into yabo uximba emhlabeni bacinga umuntu olindele into engakazibona. Bacinga a man who is expecting the unexpected. Bacinga umuntu okholwa ukuthi uNkulunkulu angenza into angenayo reference bayingabuzwa ukuthi wakwembonenza bani athi angaze ngiyibone emhlabeni kodwa ngiyakholwa ukuthi unamandla okuyenza. Abazali babezwe ngobani oShadrach noMeshach noAbednego ukuthi umuntu uyangena emlilweni lapho bengashaka ngoba wayengakaze angene umuntu before bona kodwa bakhuluma istatement sokholwa bathi siyakholwa ukuthi simkhonzayo unamandla okusikhipha. Uma uNkulunkulu ezokwenza into emhlabeni ucinga umuntu o-available nolindele into engakazibona. So ngicela ukusho lento ethi in order for you to provoke the glory of God you need the faith
ethi angikaze ngikubone emhlabeni kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu, ethi angikaze kwenzeke ekhaya lakithi kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu, ethi nasesigodini sangakithi akekho owakuthola kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu, ethi ngisho ngikhonza nabo abayiboni lento, but I believe that he's able to do exceedingly abundantly far beyond than we can ever imagine. Ngiyakholwa ukuthi akakwenza. Bakhona abantu layini abathi ngimlindele uNkulunkulu ukuthi enze into engakazi ibonakala emhlabeni. Ngimlindele uNkulunkulu ukuthi enze into eyoqala ngabe emhlabeni. I'm one of those people. Abamnike ithuba uJehova. Lokwenza into engakazi ibona emhlabeni. Angizileke ngami ngabe ngiyafakaza. Nayi into bazalwane, ithi iBhayibheli ke uEliya wamemezela le ndaba wathi tshelani inkosi ibophele kunomduba uNkulunkulu ezayo. Angazi ngisasele lesikhathi esingakanani. Kunomduba wemvula enkulu ezayo. So ithi iBhayibheli ke umesho njalo uEliya ethuma lencebo ukuthi ayitshele inkosi. Nayi into abeseyenza ke isambulo asibamba yena. Hey ngiyazikhohlwa isibongo sakho. Cela ukubiza ngobhuti uSifisi ngoba ngikwazi kanjalo. Nasi isambulo abe esesibamba uEliya. iBhayibheli wayiqeda kumemezela le nto bazalwane. Akangasuku uEliya wayo celebrate. Akangasuku uEliya wayolala. Akangasuku uEliya wayo relax. Akangasuka wayophilela impilo yakhe ejwayelekile. iBhayibheli wayiqeda ukuthi kunomdumo wayevula enkulu ezayo. Wayesazi uEliya ukuthi mawuke wamemezela into kusuke khona indlela kumele uyiposition ngayo ukuze uyibone yenzeka. iBhayibheli wakhuphukela entabeni ephezulu. Awalibonga igama likaJesu. Ngoba ngicela ukumemezela ngithi uma kukhona into uNkulunkulu olindele ukuthi ayenze empilweni yakho khuphuka. I-question nje esinayo empilweni ithi how high can you climb? I-question uma ubona uNkulunkulu ngathi khona abenzele okugcwele cha akanama favorites uNkulunkulu. The question is how high can you climb? Manje into enza singakwazi ukukhuphuka sonke ingoba khona abafundile into abayishoyo bathi the higher you go the cooler it becomes. Uyabanda phezulu phambana nemoya, phezulu phambana nezivuvu. Ukuthi mawukhuphuka ujikela abantu usonta nabo bathi asakuthola kahle. Kanti usohambe lokukhuphuka. Ukuthi mawukhuphuka ujikela abantu bakini baqoshe ekhaya kini ngaba usohambe lokukhuphuka. Ukuthi mawukhuphuka lapho bangani ngoba uhambo lokukhuphukayo lunezinto lokukhosta zona. Wakhuphuka uEliya nayi into ayenza lithi iBhayibheli wathi mayifika laphana wafaka ikhanda lakhe phakathi kwamadolo akhe. iBhayibheli yonke into elibhalelanga mahala. Kwakhona this is a recipe book. Mawufunda iBhayibheli bokwazi ukuthi you are reading a recipe book ukuthi makuthi uNkulunkulu wenzima ngaliso wazenza kanjani so that you can take the same principles and apply them to your life zikusebenzele ngayo. iBhayibheli ke uEliya wafaka ikhanda lakhe phakathi kwamadolo. Uma ufuna ukubona inkazimulo kaNkulunkulu liyafaka ikhanda phakathi kwamadolo. Ithi lento ifaka ikhanda phakathi kwamadolo. He was shutting down the outside noise. Ngoba khona umsindo ayisewuzwile ngaphakathi. Kodwa manje ngaphandle yayingekho into ethi khona izulu elizona la. Manje lento ngaphandle econtradiction ayizwa ngaphakathi. Wayesethi nasi isiqumo engizosenza ngizokhohlwa ngaphandle umsindo. Ngizolalela lento engizwa la ngaphakathi. Awalibonga igama likaJesu. Ngoba uma uzobona inkazimulo kaNkulunkulu kunezinto ezibangaphandle. Athi uNkulunkulu ngikubizile sithi isimo uzofuhlupheka. Athi uNkulunkulu uzophumelela sithi isimo ubani okuphumelela kini. Athi uNkulunkulu uzonqoba sithi isimo ubani okoyinqoba le. Manje lento isuke sifuna umuntu okwazi ukufaka ikhanda phakathi kwamadolo. Athi ngiyakubona kwenzeka ngaphandle. Kodwa khona ngizwayo ekhulunywa uJehova phakathi kwayo. Wafaka ikhanda lakhe phakathi kwamadolo. Ngicela ukukhuluma nabantu ngithi iyafuna inkosi. James ngicela bakho iyafuna inkosi. Mhlabeni wecilongo yazi enye into sayeke icilongo saqala saphaphalaza sifuna. Iyafuna inkosi mina incane kodwa ngi old school wesonto. Nawe usungizwile into angishimayeni ngisho esondweni lakho. Mina ngishimaya le ya iyasebenzela mina ngiyalibona liyangwekhe. Ngoba le mpela namhlanje bazana isakwazi ukuhlanza ukuthi nesonto. Lento namhlanje sesindisa into engazelelayo. Sekuze kwenziwa ama principles esontweni adjust okuthiwa hayi ngoba abantu abasha bahluleka sale sesibenzela. Ngoba lo Jesu wethu uhamba ngama crashes. Lo Jesu wethu uhamba nge wheelchair. Lo Jesu wethu uyabhuswa. Lo Jesu wethu uyasupport. Lo Jesu wethu akasakwazi ukuyimela yedwa. Ahlukanisa insizwa nesona, ahlukanisa intombi nesona. Sekuyabhuswa, sekuyashokwa. Abashadayo sebeshada ngoba sekuyabheda. Abanjani siyabafihlela ukuthi sebeyadakwa. Abanjani sibathole bathabe. Lo Jesu wethu aniyeke kodwa lo Jesu simsonta kule insuku bafowethu. Engathi singamshintsha siyothenga omunye. Sathola ifake, sathola uJesu akaThembu.
sathela uJesu wabathini ake sibuyele kulwethu bafuna sothela uJesu wangempela into bazalwane liyafaka ikhanda phakathi kwamadolo lento ethi kufaka ikhanda phakathi kwamadolo ithi iyafuna inkosi ngikhuluma engishilo eqaleni ngathi mina i-worship iphuma from i-revelation ke bafowethu ayithola ku YouTube i-revelation ayithola ku TikTok i-revelation ayithola ku TPM i-revelation ayithola opastor abaphesheya i-revelation ayithola ngokugugula ugugushe bakumele uyoshumayela uhlanganisa amavesi i-revelation ayithola ngokwelanda ijumelo zoNoel Jones nokuthi James akudala uyifudumeze uzenze zibe zintsha namhlanje i-revelation ayitholwa ngokuthi uduplicate ubishop uyikhalo babumsima oDr Cook i-revelation bazalwane ithi mawuzokhuluma phambi kwabantu ukubukela ndawona ephakeme ufaka ikhanda phansi kwamadolo ukuthi yini Jehova namhlanje uyafuna uNkulunkulu bafowethu ngengathi ngelinye ilanga aqimba ngathi God is a mystery that only God can reveal uNkulunkulu uyifihlakalo engabhula uNkulunkulu kuphela ngakho mawufuna uNkulunkulu kumele uyomfuna kuye eliyafuna inkosi bafowethu nayo into kumele siyazi akafundwa uNkulunkulu uyafunwa uNkulunkulu. God is not a study, God is a revelation. uNkulunkulu angiyabona into esiyenza kule nsuku siphila ngama studies ukuthi according to research and theology yabo 18 mali according to the latest Bible scholars according to pastor so and so akafunda uNkulunkulu bafowethu otherwise izazi zaseGibhithe zayizokwazi ukumstudisha sitshela isimanga kuthiwa zathi mayiqala wenza uJehova zenza izazi wenza uJehova zenza izazi wenza uJehova zenza izazi ku number 4 ithi iBhayibheli zathi ziyazama kwangenzeka kwafakaza abantu abangamazi uNkulunkulu bathi kunomuno kaJehova kuleka ngoba ucwaninga likwazi ukwambulela uNkulunkulu iyekela yakho ukuthi mawudingizwe kaNkulunkulu ye ku YouTube iyekela yakho ukuthi mawufuna uNkulunkulu esikhundleni sokuthi uyothandaza uyofast esikhundleni sokuthi uvale ekamereni uguqe phansi ngedolo ulokhu ulalela ingoma ukuthi ufuna ukuyivuselela izokulimaza leyo nto ngoba manje uhamba ngomlilo kaEskom kanti umlilo kaEskom uba nama load sheddings survivor yena ama generator umlilo khandwa la ekhaya umlilo ngawudini kuyapheshela umlilo khandwa la endlini yabona inama generator kuthi makhamba ugesi sithi siyabonga Eskom usukuthathile wakho ebese ijikele emva kwethu ifika idonsa intaba zidonsa oqala ingadumi iphinde zidonsa kwesibili zidonsa kwesibili ngadumi zidonsa kwesithathu sithi zidonsa kwesithathu kukhanya umnyama endaweni yakho sokulimaza le nto yakho kuba nomlilo kaEskom siubonile Eskom eminyakeni edlule uziphathe kanjani besinaba load sheddings maweSkom uvala kuyavaleka angithi ke nawe njengoba ukholwa nje ulinda ukuthi mawuzohlabelela yiphi ingoma latest ephumile sanibonani badumisi ngikhuluma nani angithi mawuzohlabelela wena uqala ku YouTube uqala ku TikTok uqala ubheka ukuthi yiphi etrendayo mawuke wafica ingoma ethi washo uJesu wasohlangana eGalili nawe uzoshaya leyo ngoma ngoba asadumisi futhi siyashaya ngithi manje hayi khulekani nami ngiyahlabelela esontweni lasekhaya kithi ngiphatha uhlelo akithi asadumisi manje siyashaya sesiyaphila futhi ngizobangena ngale bese ngibazela ngale ebese ngifuna sichwechwe ngale ethi ngifuna sichomoye ngale ethi ngifuna bafake ezulwini ke ngale leyo yokufaka ezulwini akithi siyayihlela lento ngoba siyayacha kithi manje sidala isitolo siyayacha kithi manje lalelani bazalwane lento ayenziwa kanjalo kufakwa ikhanda phakathi kwamadolo ebese usukuma nomhlabelelo ophume nawo emadolweni ophume nawo ufaka ikhanda ebese uthatha lento oyizwe phakathi kwamadolo ethi ungcwele uThixo mawuzoyisho la esontweni kungabi ukuthi uzwe God's amisho kahle kungabi ukuthi uzwe etendeni elithini ihlatshelelwa kamnandi kuba ukuthi lo ungcwele usuka phakathi kwamadolo kuba ukuthi lo ungcwele usuka emfihlakalweni usho lo ungcwele ngene umuntu ogulayo uyayazi ngilento engiyisho bazomtshela labo mama ehlala nabo ngabe ngelinye ilanga ngathuma isound sanibonani lokho ibobleya ngiyadlala nami ngithulithu ngayathuma isound ngelinye ilanga kunekhonze edade eholo ngathuma isound kungekho muntu ngathatha imic le stand samani isikhohle endlini stand semic ngathatha imali ngayifaka lapha phansi ngomathanga sengigcoba ikeyboard ngayidlala kanje ngibamba imic khona umunye umama bayamazoba boqaba usesenkosini usanda kushiya emhlabeni khona umunye umama wangena egula wangena ephethwe unyawo ngahlabela ngiyithestele isound ngingenze ukuthi kwasho ukuthi lento bekusuke la ekusithekeni le ngoma lo ngiyihlabelele ngisekusithekeni ngathi mangiyihlabelela lento ngithi akhona amandla okuphila
baphuma isonto wathi ngingena ngigula ngiba uqala ongena emnyango uthenje bawuhlabela leyanto nalolunya kade lingiphethe lophela angisayanga kodokotela ekade ngisuka kuye ngoba kuhlabelela umuntu bazali yafuna inkosi yeke yokushaba futhi yeke nayisebenzeli sesingena sigule esontweni siphume sigule sengena isidabo esontweni siphume sidakiwe kanti ababehlabela dala abehlalela kusobula ukuthi abesopha umuntu kuhlabelela usiso ophuma kuNkulunkulu abesopha umuntu kuhlabelela insizwa ephuma kusitheke abesopha umuntu. These are the recipes of provoking the glory of God. Umizolo ethi imvula ezulwini liyafaka ikhanda phakathi kwamadolo. Angihlale phansi ngala magama athi lithi iBhayibheli Eliya wathumela wathi khona lokuvela wathi wakhona ukuthi wathumela yazi yathi cekwa ayikhona evelayo kodwa ingangesandla somuntu into engathembisi wathi Eliya akusekho kunye engilindile lokho kungangesandla ikhona ebengikulindele ngoba umkholo uNkulunkulu noma esavela ngangesandla somuntu khona uzongizwa la endlini ngoba ufuna ukudlula amashishana bomkholo uNkulunkulu noma esangangesandla somuntu wena ulindele imvula ezogcwalisa isibhakabhaka kodwa ubothi babona ifu elingangesandla somuntu bese usho ukuthi nami uNkulunkulu sezosebenza because ngeke athi mangikhuluma ngelanga athi God doesn't need a promising place to fulfill his promise. uNkulunkulu akadingi indawo ethembisayo ukuze afeze isithembiso sakhe. He doesn't need a promising place to fulfill his promise. Noma indawo engathembisi uyakwenza nje simbonile veze umntwana esibelethweni sikagogo na 90 nje simbonile vunulo wakhe olubomvu nje simbonile lisimane ezulwini nje simbonile khipha amanzi edwaleni nje simbonile hola baka-Israyeli emine insika yefe kusuka insika yomlilo nje simbonile bazalwane ezokenzekile abantu nje simbonile vusa abafileyo nje simbonile fuka setuse nuka wathi Lazarus come out. iBhayibheli yathi ngibona isandla ngibona ife ngangesandla somuntu wathi Eliya sekulungilele umthandazo wami usuphendukile. iBhayibheli wayesethi ke awuphinde umtshelo Ahabu ukuthi mayingahambi manje lemvula izokuvalele. Ngizomemezela abazalwane ukuthi kukhona imvula enkulu ezayo. Ikhona uNkulunkulu azoyenza manje ngifuna ukubona ukuthi nayindlela ngabathola yini ababili nje akusebenza ngayo. iBhayibheli ke uEliya wathi mayeqeda kusho njalo wonke lomunye ummangaliso bazalwane mncane kunalowo la egcinini. The one part that stood out to me ximba yilela egcinini ethi iBhayibheli uAhabu wasuka wagijima and my kitchen uAhabi ugijima ngamahashi neyinqola. It was not just about horses and chariots. Those were the best in the country. Those were the best in the land. Inkosi yayinikeza ubest wamahashi neyinqola egibela inkosi inqola bayikhandwe ngegolide amahashi enkosi kwakuyiwona trainwe kunawo wonke. So sine show ukuthi uma kukhulunywa nge-transport e-fasting nawo wonke la ezweni laka-Israyeli yile yayigijele uAhabi. Sonke ngithi siyavumelana ngalokho ngoba it was the best. Nayi into engixakayo efike yalikrekhisa ikhanda lami iBhayibheli noEliya wasuka naye wagijima same destination abaya kuyo noAhabi kodwa lithi iBhayibheli Elijah outran Ahab and he arrived first. Manje ufika kanjani Eliya ngoba uhamba ngeenyawo uAhabu ugibela inqola uAhabu namahashi uHabu uyabona esikhathi samanje singathi wayehamba nge-fastest car wayehamba ngeBugatti angiza ikhathi zakudala uAhabu ehamba ngeenqola ezingaka kwenzeka kanjani Eliya ukuthi ufike kuqala kunabo ngoba bazali ngizomenzela ukuthi kunegazimulo kaNkulunkulu that will enable us to outrun our enemies. Kunegazimulo kaNkulunkulu ethi asibayekeni bayigcina inqola zabo asibayekeni bayagcina amahasha siyofaka ezethi imbadada sigijime ngeenyawo phansi awubayekeni bazali bayiphethe izinto abayiphethe bayekeni abathona ubathwale bayekeni abafuna amandla asidingi inqola asidinga amahashi siyoba uJehova wethu bese siyagijima. Nayo into engifuna uyinake iBhayibheli ithi uEliya agijima kangaka the hand of the Lord was upon him. Isandla sikaJehova saba phezu kwakhe kodwa nayo into engifuna uyinake ngoba mina ngishumayeze ukukhohlisa yabona abafundisi abakushumayezile bafe bakukhohlise bakutshele lokho uNkulunkulu azokwenza bangakutsheli lokho kumele wena ukwenze ukuze uhlangane noNkulunkulu. Manje mina nayo into engizokutshela yona lithi iBhayibheli the hand of the Lord was upon Elijah and he guided up his loins wabopha izinkalo zakhe. It would have been suicide and it would have been deadly if God had laid his hand upon Elijah and given him the speed Elijah and balance. It was God's power and it was God's initiative to give Elijah the speed.
but it was Elijah's responsibility to guide his loins. Hey, bazane nixolele uJesu mayekuma namkhuluma isingisi ngizozama ukinterpret. Ngizozama. Kwabuka uNkulunkulu ukuthi anikezwe eliyispeed. Kodwa wayezofu eliyikubanika lesa speed ibalance engenayo. And kwakuwumsebenzi kaEliya ukuthi abophe inkalo zakhe. God will not lay his hand upon you and also guide your loins. It is your responsibility to guide your loins. Bazalwane, ivangeli njengoba linje emhlabeni, isandla sikaJehova sihlale phezulu kwabantu onkalo zabo ayiboshwanga. Sengizohlala phansi ngithi ufuna nje ukudrop ama statements amba. Ivangeli njengoba silibona linje emhlabeni, uhlala isandla esinamandla kanti isikalo zomuntu ayiboshwanga. Wagijima waphaphalaza wawa ngoba lento yokupha kwenkalo ithi kunika ibalance. Omama basemakhaya babezophuma beyosebenza emasimini khona babebeyenze ngancane bayazenzela nje ngoba bephethe ukuba amaqaba basemaplazini. Baye bathi mase bephuma bathatha amaduku babopha inkalo. Kuthi uma kubopha kuthi igama lase sifoqiya leyanto. Bathi babopha isifoqiya. Bathi into enzekayo laphana uba nebhalance uba namandla. Noma kade uzophaphalaza ubanjwa isifoqiya. Manje njengoba usibona sikhona singawe kuloko ikhamba iminyaka noma zifika izinto ebeyizosuwiswa. Sibanjwa ukuthi inkalo zethu imoshiwe. Awube siyabhala nje uPaul bazalwane athi malini inkalo zethu simoshiwe ngebhande leqiniso. Iyamlimaza into kaNkulunkulu enkulu umuntu mayizohlala phepha umuntu oweak. Iyamlimaza into kaNkulunkulu enkulu mayizoba nkulu ibe namandla into ihlale phezulu komuntu oweak. There must be a relationship and a connection. Kodwa ke thunela omama omzala kule nsuku wathi there must be a connection between a container and a content. The container, the content okuthweleyo nalokho okuthwele. There must be a connection between the container and the content. Asiyise eBhayibhelini uthi uJesu kungethela iwayini elisha emvabeni endala ngoba imvaba izoqhubisa iwayini. Iwayini belingenankinga kodwa lihlale phepha evosini lo. Kwenzakaleni ngevangeli eSouth Africa nasi simemezelo. Uhlala isandla phepha abantu abangeni inkalo engabushwanga. Kwenzakaleni ngoJesu washipha kangaka emhlabeni nasi simemezelo. Uhlala isandla esinamandla phepha umuntu onenkalo engabushwanga. The content be right, but the container being right. Iyacrack container. Umizohlala icontent enamandla. Angihlale phansi ngalamagama athi kukhona umuntu uNkulunkulu afuna ukuyenza emhlabeni these days. Endizokwenziwa abantu abazovuma ukuthi ababophe inkalo zabo. Ingozi into kaNkulunkulu enamandla bayizohlala pheke umuntu onenkalo engaboshiwe. Ngicela ukumemezela ngithi ohlabelelayo la endlini akabophe inkalo zakhe. Shumayela endlini akabophe inkalo zakhe. Iashana sesontweni alibophe inkalo zakhe. Umama wesonto, ubhuti wesonto, ubaba wesonto, usisi wesonto, wonke umuntu okhona la endlini akabophe inkalo zakhe. Ngoba uNkulunkulu azodedela amandla kanti inkalo ayiboshiwe sizofa nawo sizobulawa yiwo kahle kahle abantu. Yabafana uqobo liyabulala. Uqobo liyabulala. Ubabuzeni indoda uzalo yababa lo yawathi uzama ukusondela oqobweni ecabanga ukuthi uqobo liphilisa kuphela kanti liyabulala uqobo mawuzolizela ngesicelo. Ungalizeli ngesicelo uqobo liyabulala. Ngiyatshela ngithi izimpi zami eziningi ayisize ezami ngoba ngiyimi ezami ngoba zifuna uchubo lwami. Izimpi eziza kuwe according to the level of your anointing. Ungalikhuphula izinga lolugcobo ungalikhuphula izinga le-character. Because into usathana yaziyo ukuthi your gift is yours and your gift is permanent. So usathana akahlasela igift yakho uhlasela wena njengomphathi wesiphiwo ngoba if he can mess with your character will destroy your gift. Angiphinde futhi lento if he can mess with your yabona isiphiwo sakho asikilahlekeli uyoshumayela ethaveni ngitshela indaba impela uyoprofeta ethaveni ngitshela indaba impela uyothandazela umuntu ogulayo ethaveni asinde udakiwe uphethe isavalo ngoba sihambi isiphiwo. But if the devil can mess with your character will destroy your gift. Nayi into ebusukwini bedumisa ake sihlabelele into echukuluza uNkulunkulu ezulwini. Ake sihlabelele into ezothi masihlabelela kunimvula ezulwini kongathi kungaphuma abahlabeleli isilendlu abazophuma beyohlabelela njengalo munye wayehlabelele babuka angazi wayebabuka bezaphi labantu ethi babegcwele igazi mulo phakathi akaphuma leso sizulwane la endlini sekuhlala phansi akaphuma abantu abagcwele igazi mulo abazothi mabehlabelela kungaphumi ivoice kuphuma igazi mulo emva kwevoice abazothi mabeshumela kungaphuma amazwi ahlakaniphile kuphuma
inkazimulo emva kwevoice. Ngizothi bazalwane, this is the time of the revelation of the glory of God. Ilinde ukuthi kube khona abantu abazobamba le recipe engikunika yona namhlanje. Mawufuna ukuyibona, faka ikhanda phansi kwamadolo. Mawufuna ukuyibona, bopha inkalo zakho. Ngoba khona azothulula uNkulunkulu, kodwa bayithulula singalungele siyobulawa yiyo leyo. Kwangathi kungaphuma labo bantu abagcwele inkazimulo. Udlulile esikhanda umzini kuthiwa kudlule kanjani abasibona esidlule abafaka bathi usho loyo udlule egcwele inkazimulo kuthiwa bayivula kanjani yamnyango ngoba zaqomo ziyakavuleka ebesabe bekhona befakazi bethi babegcwele inkazimulo. On top of our lungs, we are not declaring just in Jerusalem. We are declaring to the universe. We are declaring to the atmosphere. We are declaring in the spiritual realm. We are declaring into the Ibolo Negabon. If you not remember the reason to call Kulu Esa, let them remember upon your own life. We remember the Sopan Lakosota Wool. We remember the Obiswin Lakot Kulemfula, and Kulu Esa. Babetwe. Inkazimulo sonke sibhalele enkoli ukuthi lento ekhuluma nomfowethu Mrs. Zuma uNkulunkulu namhlanje ake sinambethise yona ake sivule nje inhliziyo zethu bathandekayo sithi Nkosi sinambithise lento ekhuluma namhlanje Singingosana kodwa ukuthi Nkosi inambithise lento yasezulwini okukhulunywa ngayo angashiyi ingubo zami angashiyi umbhedi wami bese ngibuyele emumva ngingayinambi because mayithi umfowethu isikhathi esiphila kiso sidinga abantu bempi sidinga abantu bayi-worship umuntu ozothi eswele ekhaya kodwa aphume ethi ngicebile
uyinambitha lento yasezulwini imnandi lento yasezulwini ibambe ubusuku bonke ibambe emsebenzini uthi mawusemsebenzini uthi ngibona imithelo